Yelele emakhaya ngithi ake ngibuye namhlanje sibamba amaphupho asuke echaza ukuthi wena umuntu odidisiwe phezu kwesimo sekusasa lakho, umuntu osuke ethwetshulwe inhlanhla isebenzela kwenye indawo. Lokhu abakubiza ngesingisi abathi destiny swap noma i-destiny manipulation, okusho ukuthi wena usetshenziselwa imithi yokuthi ushintshe isimo sakho. Lana-ke umuntu ovame ukuthi abe nalesimo ukabe namaphupha nje, umuntu ovame ukuphupha ebuyele emuva esikoleni, ikakhulukazi amabanga aphansi. Aphinde futhi uma ekhona esikoleni aziphuphe kuwukuthi uyafeyila. Lokho kusuke kuyibiko lokuthi wena kukhona izinto ezingahambi kahle. Umuntu lana ophupha njalo edla, loyo muntu futhi nasekudleni akudlayo akunambitheki kahle. Lokho kusuke kubika kona ukuthi kukhona idliso likamoya elifakiwe emzimbeni wakho ngesimo sokuthi lididise phezu kwesimo senqubekela phambili, ngoba leli dliso lisuke lihlose ukukwenza ukuthi ube buthaka ngokomoya, ungakwazi ukuthi uphokophele uye phambili. Abantu laba bavamile futhi ukuziphupha bese esimweni sokuthi benza ucansi. Lapho esimweni salokho umuntu lona othi njalo mephuphe leso simo uthola ukuthi impilo yakhe ishona phansi, okusho ukuthi usuke uthwetshulwa ngokomoya noma usuke kuthunyeliwe isilwane esizothwebula phezu kwesimo senhlanhla yakho, lokhu abakubiza nge-spiritual husband or spiritual wife. Kuba isimo lana somuntu ovamile ukuziphupha eboshiwe, okukuthi usejele noma uboshwe ngamaketanga, noma umuntu oziphupha esendlini egcwele amaketanga phansi, noma umuntu lana ojwayele ukuziphupha esendlini emnyama noma emgodini omnyama evalelwe khona. Lapho usuke utshengisa ukuthi wena ngokomoya uboshiwe, okusho ukuthi lana izinto zakho soze zaya phambili, uvalelekile ngokomoya. Umuntu lana futhi ovamile ukuthi ahlale aphuphe ejahwa izinyoka noma ahlale aphuphe elunywa inyoka. Izinyoka lezi kakhulukazi ezinobuthe obuningi, okusho ukuthi poisonous snakes, okwamabululu, okubiyimfezi, okuba imamba. Kakhulukazi umbala walezi nyoka zivame ukuthi zibe mnyama. Lapho-ke kusuke kuyibiko lokuthi wena ubhekene nesimo sezitha ezisebenzisela izinto ezinamandla ezifuna ukukulimaza. Ukuphupha lana kuwukuthi ubona amabhokisi omngcwabo noma umuntu ovamile ukuziphupha usemngcwabeni ungcwaba. Lokho kusuke kusho kona ukuthi kukhona izinto zakho ezihambe zashintsha zadidiswa, okusho ukuthi wena umuntu osufana nomuntu ophila kwelabafileyo. Ukuphupha lana kuwukuthi uyalahlekelwa izinto zakho, kakhulukazi imali, ifoni, imoto, indlu, ifurniture, noma ulahlekelwa izinto ezifana nengubo zokugqoka. Lokho kusuke kubika kona ukuthi kukhona izinto ezikuphunyukayo ekufuneka ukube ziyi-part of impilo yakho. Omunye umuntu-ke lana ukaphuphe isikhathi esiningi kuwukuthi uyantshontshelwa noma ubanjwa inkunzi. Uvamisile ukuziphupha esesimweni sokubaleka bambamba inkunzi, noma abantu bembamba inkunzi bemphuca izinto zakhe eziyigugu kuyena. Lapho kusuke kubika kona ukuthi wena umuntu odidisiwe kwikusasa lakho, kukhona imimoya noma imithi esebenzayo ukuthatha kuwena. Siyathokoza kakhulu, siyathemba ukuthi kukhona lapho abantu abezefunda khona kucace, kudede ubumnyama baphila abantu.